Hayi, hayi. Yabona wengane yakwethu angiyena umuntu othanda ukuphendula ama-comment, yabona? Kodwa nje ngifuna ukuthi ngichazele. Yabona nje mina ngiyimina nje nguMashimane, ngocwalile ngudonca. Angisoze ngabuyela ka-ANC. Ngeke nje ngiphinde ngibuyele ka-ANC nhlobo. Ngizokutshela ukuthi why. Number 1. Ngisho ngathi uNxamalala uyabuyela khona ka-ANC, ngingabona ukuthi naye uyasichaphaza kahle. Uthando enginalo inyembezi ezageleza mhlazane boshwa, ngingabona ukuthi uyasichaphaza. Ngizokutshela ukuthi why. Yabona i-ANC inama policies ayo kanjalo ahambisana ne-constitution yase South Africa evuna umlungu, yabo, engamvuni nje umuntu omnyama. Inama laws ayo a-applya kwabanye abantu anga-apply kwa. Angisoze, yabo, i-ANC angiyifuni nala ihambe khona. Angifuni uqamba I was once ANC, but angiyifuni nala ihambe khona. Sengavanele ngivele ngihlale ngibe into ehlezi nje engenzi lutho. Mangase kuthiwa athi uNxamalala ubuyele emuva athi uya ku-ANC, vele ngiyeke nje kwayena nokumkhonza nje sengavele ngimbuke. Ngeke ngiphindele kwi-ANC. Vele le party sikhona ngeke isaya ndawo, ngavele ngihlale khona la, whether iya achieve ezinye izinto, but cha, ngeke mfethu, ngeke ngibuyele kwi-ANC. Angiyifuni, yazi mfethu, i-ANC ngizizwa ngiyinyanya kwamina ukuthi I was once associated with that party, yabo. Looking at abantu abama-leaders akhona, ngendlela abadunyelwa ngayo, ngendlela abanenhliziyo embi ngayo, ngendlela abatreata ngayo umuntu omnyama like trash. Ngeke ngingafa ngingcwatshwe siphambane mase kuthiwa angibuyele e-ANC. Ayikazi ngisize ngalutho, futhi nje angiboni ukuthi yoke ngisize nangelinye ilanga. Ngeke. Yabo uZuma usengavela ayibuyelele yena nje, mina ngimbuke nje. Yikho ngithi mina ngoba ngifuna ukukhulumela abantu abaningi ezifu ngithini, ngithi ngiyamema, kodwa ngempela udlala ngathi. Hayi, ngabe udlala ngathi mina ngisoze. Ayifuni ANC, yazi. Mina nje i-ANC ngifuna ukuyibona iyinto engekho. Yes, ngifisa ukuyibona into engekho ivaleke ithi thaqa. I will tell you another reason why ngithi ngifisa ukubona i-ANC into engekho ivaleka ukuthi thaqa. Ade kuvela umlungu la engakaze ngimbone, ngisho ukumbona empilweni yami, usekwi-NEC. Ubani yena lo mlungu lwana? Sekhona abelungu abakwi-NEC manje asebekhuluma bawobani? I-ANC ayisekho. ANC sikubelungu, ngikutshela. They have taken over manje, and umuntu omnyama ongaboni ukuthi i-ANC ayisekho, isekwe yabelungu, because bafuna wonke lama policies nalezi zinto eziphethe nani so sebeyishiftile. The ANC yadayiswa, ngintshele mina. I-top 6 ye-ANC uRupert phezulu, yes, bese kulandela ke lelo vucu lakhe ke lelo Oppenheimer no bani yona top 6 ke le. Nina nisacha yabanye umuntu omnyama othi usahleli kulento le kuthiwa i-ANC. Hayi angazi ukuthi kufanele ubizwe ngani wena ngempela uma ungakaboni ukuthi yena namanje awuboni yini lento ekufanele ikwenza uzubona. Yini le, noma mhlambe uhlaliswe indlala. Mina ngizonitshela abanye abantu bahleli la kwi-ANC njengamanje because kunemisebenzi abayenza associated ne-ANC, kodwa bayasho ukuthi mase ngiyovota ngivotela i-MK. Abafuni ukuvela, bayithulele nje. I know ukuthi ama-government officials amaningi awakwazi ukukhuluma isikhathi esiningi ngoba kuyaziwa ukuthi wena usebenzele ugovernment under ama-policies e-organization esaphethe ngaleso sikhathi. So yikho bethula abanye babo bengakhulumi, yabo.
hayi mina webhuti ngazi nombabu nomsisi lona hayi usungavela iphindele wedwa xoxele phindela wedwa ngeke eyangifuna ANC bakwethu hawo yabo nje selokhu angena lela khala ngayeka phansi yonke into athi angivota ngenza ilutho ngashiya phansi ngathi afuse kulento le into engasekho le yabo lo muntu mina ngambona esaxoshwa uMandela ixoku ukuthi uvele nje konke wrong ngayo bese kuthiwa mina ngingabuyela we hayi ngeke dala makabe mangimngaka ukuthi ngabuyela ku-ANC yaphambili viva MK angijika ngeindawo ngi-MK ngibulala unginika upoison ngifo okungcono angiyindawo ngiyephi khona kuphi nje ngokwenzani hlale nomtolo ngikulalelele noduma no anfikile noma ubizo umacele awuye ungafa bedeni